umphakathi uyawumbiwa umgodi kuthiwa uzosobela kiwo kodwa abantu abamba umgodi baphela umuntu wecabanga simakade umgodi wakhalakathela bona phakathi awusengihambe naNkulunkulu ngimbonile uNkulunkulu ukuthi uyamvusa umuntu wecebo lakhe noma izinto zingekho kodwa umuntu wecebo izinto ziqale kuye. Glory to Jesus. Sengihambe noNkulunkulu kuye kwaba nesikhathi mfundisi Nkosi ngathola umsebenzi ngasebenza kanti kusebenza umuntu wecebo okhosanda labasaya uma ngisemsebenzini ngisebenza ngaqala ukugulwa inhloko alibonga igama lika Jesu ngahamba njengoba abantu bonke bahamba bazalwana ngaye ezibhedlela kuthiwa inhloko izawuphela inhloko ingapheli kanti inhloko ayishaya umuntu wecebo alibonga igama lika Jesu ngathi mangidlula kwathiwa no ngoba le nhloko seyiziphathisa ngamehlo alibonga igama lika Jesu ngaleso sikhathi ngisemsebenzini ngiyasebenza kodwa senginamalanga mfundisi ngive ngiye esibhedlela ngendaba yokuthi inhloko yangishaya amehlo phambana alibonga igama lika Jesu onesi banga understand bathi unamanga buya nesithombe sakho sizobona kahle ngabuya nesithombe bazalwane ngabakhomba bathi into nje asiyazi kanti khulunywa nomuntu wecebo alibonga igama lika Jesu bathi uyabona leseyidlula umbhune akawushone ebhetali kanti bayisa umuntu wecebo uma sengizoya ebhetali amehlo wayesavalekile ayikodwa ngiyakhuluma namhlanje ngizokhuluma ngomuntu wecebo ngesimakade amehlo wayesavalekile uma ngifika ebhetali ngangidonswa ngingaboni alibonga igama lika Jesu badokotela bandi abazalwane bafuna yonke imishini ukwazi ukuthi kwenzakaleni kwatholakala ukuthi kubamba umuntu wecebo kwathiwa bhetala ayikhona asiyazi nathi ukuthi singayenza njani akawudlulele Witbank ngafika Witbank kwathola ukuthi kufika umuntu wecebo umshini wala wathi akunakugula kunanexi batha Witbank ayikhona letha siyazi lena akawushone ePitori ngoba ePitori banemishini emikhulu akawuyaskenwa lenhloko yakho sibone ukuthi umshini wasePitori uzophuma nakwaphi ama result uma ngifika ePitori ngangena ku-scan bazalwane ngaskenwa ikhanda alibonga igama lika Jesu umshini wavele wakhipha wathi the brain is normal ayikho into engayiphatha bazalwane kanti kuhamba umuntu wecebo uma ngisekhamba ePitori kanti ukhamba umuntu wecebo uma ngigibele ku-patient car imoto uma sayila eBad Plus la ngase-result alibonga igama lika Jesu kanti kuze umuntu wecebo enhlizweni yami ngiyayibuza ukuthi Nkosi yini le errong ngami ngoba abadokotela babona ukuthi yini uNkulunkulu bazalwane muhle ngalesikhathi ngidinda wayeloku ethulile alibonga igama lika Jesu ngidinda ibhedlela uthulile akasho lutho alibonga igama lika Jesu uma ngifika esibhedlela sokugcina ePitori sebanginike ama result ukuthi akunalutho engiphethe ngathi uma ngifika la ngase-result waqala simakade wakhuluma wathi wena usiku awuguli wena ngowacebo lami wena ngikubizile wena ngikwenza induku yami yokushaya izizwe ngoba abantu becebo likasimakade noma kungaba nezinto ezivelayo kodwa siyaphuluka ngoba uJehova uhamba nathi alibonga igama lika Jesu anga-understand ukuthi kwenzakalani usimakade wakhuluma kimi wathi ngowecebo lami alibonga igama lika Jesu kanti indlela bekangidonsa ngayo angikhipha ngayo emsebenzini alibonga igama lika Jesu ngabuya bazalwane amehla avuleka immediately uNkulunkulu aqala ukukhuluma amehla avuleka inkosi yomsinibusise bazalwane ngifuna kulanda umuntu wecebo likaSimakade egameni lika Jesu mangibona ngimile la angamanga ngoba ngapha ngavunga ngagcina ngophakamisa isandla kodwa khona la ngidlule khona ngoba bengilanda
Nkosi ngoba noma ngabe kwakuleso simo leso kodwa ngangikhona ukuma phakathi ekhaya bakhonze ZTC mina ngisindisiwe ngakhona ukummela uNkulunkulu ngathi akwenzekalayo uma ngabe kuyakufena ngiyakufeni kanti bazalwane icebo likaSimakade alizile ukuzosibulala kodwa icebo lakhe lizomveza yena ngoba umuntu wecebo ummela ukuthi aveze uNkulunkulu. Umuntu wecebo umele ukuthi aveze uNkulunkulu. Alibongole igama likaJesu. So uthi Davide ngisoya kuNkulunkulu ngifike ngiyibhika indaba yami. Alibongole igama likaJesu. Kunabantu namhlanje awazi ukuthi kwenzakalani empilweni yakho. Ushilo mfundisi Nkosi wathi kunabantu ongazi nokuthi kwenzakalani empilweni yakho yingoba indaba yakho awayibikanga kuye kodwa uma uthatha indaba yakho ufike uyibike kuye uNkulunkulu okhulumayo akathuli uNkulunkulu uma usesimeni uyakhuluma. Alibongwe igama likaJesu lingefihle icebo lakhe noma kungenzakalani kodwa icebo lakhe lingevinjwe. Nama yahasuka langavinjwe icebo likaSimakade. Alibongwe igama likaJesu. Uma athi uNkulunkulu uyosilandela kuze kube sekufeni. Alibongwe igama likaJesu. Yingoba singabe icebo lakhe until icebo likaSimakade lifezeke kuwe yila uzokhona kuthola ukuphumula. Uma ubona izinto ziza ngamandla empilweni yakho sizohlola ukuthi uya-understand icebo lakhe elisempilweni yakho. Alibongwe igama likaJesu. Umuntu uyazibuza ukuthi ngabe athi ngivala la kwavuleka la hayi icebo lakhe. Alibongwe igama likaJesu. Uthi omunye ukuze icebo lakhe lifezakale akula uzokhona kuthola ukuthula until bazalwane licebo laNkulunkulu lifezakale empilweni yakho. You will never get peace. Inkinga ziyohlala ziyinkinga. Alibongwe igama likaJesu. Bengizosho lokho bazalwane ukuthi lingevinjwe icebo likaSimakade. Ngaleso sikhathi usathane ngiyacabanga ukuthi a-celebrate ithuna lami kodwa ngibheke namhlanje ngimile bazalwane ngiphethe imic ngiyashumayela ivangeli like never before ngoba nguwecebo laNkulunkulu. Namhlanje sengiyazi understanda ukuthi ngingubani mina angithuswa izinto ezichamukayo. Alibongwe igama likaJesu. Noma ngabe ngingabona ukuthi ngesinye isikhathi mfundisi isimo sami ngeke isibone kwangathi singihambela kancane kodwa ngiyayikhumbula ukuthi kodwa ngowocebo. Alibongwe igama likaJesu. Njengoba ngingowocebo laSimakade ngihamba ngeyimiso zakhe ngihamba ngokufuna kwakhe hayi ngokufuna kwami. Noma abantu ngababona ukuthi sekhona izinto ezinamandla abayiphethe engiyifunayo nami kodwa ngi-understand icebo elisempilweni yami ukuthi nami ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu uyawenza umhlolo ngoba ngiwocebo lakhe angeke ngilahlele ngaphandle kodwa uNkulunkulu bazalwane oflodayo until icebo lakhe lifezakale. Look at me today. Namhlanje ngenxa yokuthi ngiwocebo likaSimakade. Glory to Jesus. uNkulunkulu ngoba umuntu wecebo uyahlelelwa nguSimakade. Awuzihleleli kodwa uyahlelelwa inkosi.